Izwi lenkosi lelibandla lonke lizothi amen. Izandla zethu ziya kubanjwa iyo inkosi uqobo izandla zethu ziya kubanjwa iyo inkosi uqobo izandla zethu izandla zethu siyakubanjwa ndesumntawonga usikhulekele. We thank you, Father. Your hand is full of grace. Your hand is full of mercy. Your hand is full of love. Your hand is precious. Your hand is full of healing. Even tonight, Heavenly Father, la kuchilwa ilizwi lakho ubumnyama buyabaleka, la kuchilwa ilizwi lakho impilo ibakhona, la kuchilwa izwi lakho indlela ibakhona, la kuchilwa izwi lakho izinto ziyadaleka. Dala mdala wezinsuku, dala bawo, speak like you have never spoken before. Do what man cannot do. Have your way, Father. Have your way, Spirit of God. Let God be God and his enemy be scattered. Anoint your servant. Heavenly Father, give us the food of heaven. There is a house, there is a bread in the house of bread. Have your way, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Awuvulela konke nguphathele yona. Ngiyakuzama nje. Okwakho lo. Ngiyakuzama nje. Izandla zethu siyakubanjwa iyo inkosi obolwa zasishiya izandla zethu siyakubanjwa izandla zethu siyakubanjwa iyo inkosi obolwayo. Uma uIsrael esezophuma eGibhite kunezinhlupho ezilishumi, angazi ke sithole bathini thini la ngoba ungathi wena sowuthetha ukudlula laba bala wena. Izibetho ezilishumi
ezehlela iGibhite sanibonani. Nilalele. Niyandiva? Ake ngibone izandla bangizwayo. Niphamisele ntoni? Niyangizwa ngempela? Umu-Israyeli esezohamba efuduka eGibhite, kunalezi zibetho, kunalezi zishayo ezilishumi ezehlela iGibhite lonke. Lesi sifunda ngaso la isishayo seshagalolunye esika-9. Ngizothetha ngaso lesi sika-9 onyakeni ka-9 eBuffalo City. Oh my God. U9 intoni la? Esika-9 lesi sishayo esandulela esogqibela. Njoba sizobuka kancane nje la, ngakhohlwa thine ibandla lithi iBhayibheli uIsrael uyisibuko sethu. Come class, uIsrael uyintoni kuthi? Imira yethu, isisipili sethu masifuna ukuzijonga thine ukuthi sikusiphi, sikuliphi ixesha ngoku. Sibheka kuIsrael. Once sabuka kuye siyazifumana ukuthi sikuphi. Ayivakali ke le. Nikhona. Sisipili sethu, imira yethu. Bamba ke, funda ke lokhu. Ngasasali. Umesezophuma uIsraeli, iGibhite lahlupheka. Umu-Israyeli esezophuma kukhona izinto kwakhala iGibhite lonke. Kodwa bona bakhalanga. Lonke iGibhite lalila. Kodwa bakhe abakhalanga. Amagama abakhe baqonda ukuthi ezi zinhlupheko zisho uba sesiyahamba. Ya. Shumayela isikhathini esibi ke, isikhathi lapho ibandla lingafuni ukuzwa ukuthi kuyahanjwa. Shumayela exesheni elibi lapho ibandla nawukhuluma ngokuthi uYesu uyabuya bathi akakazi ubuya ngoku. Shumayela esikhathini esibi lapho uYesu ethi maniqala nibone ezi zinto ezenzakalayo, yazini uba unyana womuntu usesondele. Ngicela ukukhuluma, ngicela uthetha, kupha ubuwa, ikomela ubulabula. Into yalimaza uIsraeli bafundisi, into yalimaza uIsraeli Jobe yinye. Waphuma eGibhite endleleni uIsraeli ebheke eKenani, kwakhushwa amadoda phakathi kwaIsraeli. Kwathiwa wayohlola iKenani, alihlola abuya nezithelo zakhona, iqhamo babuya nazo ke wazidla. uIsraeli wake wadla iqhamo kodwa engakafiki ezweni leqhamo.
wathi uIsrael esehlane egqiba ukudliwa zinyoka la ehlushwa zinyoka na yonke into kodwa wadla iKenana yena engakafiki eKenana. Bamba ke nayo indaba. Abanye babo cela ke bopha iseat belt yakho ngoba ayina amen lenzo ithetha. Abanye babo baneliswa ziziqhamo balibala yizwe. Abanye babo baneliswa ukudla ithelo bakhohlwa ukuthi abatshelwanga ngezithelo babetshelwe ngezwe. Namanje sizothi sila emhlabeni sidla izulu singakafiki ezulwini. Kodwa inkinga yanamhlanje kukhona abazolibala yithelo lezi uThixo azobasikelela ngazo. Athi ugqiba ukubasikelela ngezinto uThixo baqhoshela abanye abantu ngazo. Balibale ukuthi bona akubona abeyithelo kodwa bona bangabezwe. Ayivakali ke le. Ungakhohlwa uIsrael waphuma emhlabeni eGibhithe waya eKenana emhlabeni. Wayephuma emhlabeni eya emhlabeni. Thina siphuma emhlabeni ezweni. Kodwa ungakhohlwa asisesibo bezwe. Kukhona la siyakhona. Lena ke Jobe le ayilijabulisi ibandla nalamhla. Ngithi mina nothing wrong ngokuphumelela. Nothing wrong ngezinto okufanele uThixo asikelele ngazo. Kodwa ungalibali lezinto uze ulahlekelwe yizwe. Uyibhekise kimi ke le video ngoku ukuze nabayithengayo bayive kakuhle lento. uThixo uzokhona abantu engizobakhulekela ngoku. Thixo uzokusikelela kodwa ngicela ungisize ungafeli ehlane. Sifuna manje the Joshua generation abazodla iqhamo baphinde badle nezwe. Yeah, hey. You know ukuthi kulesikhathi sanamhlanje kukhona amavesi othi na uyakubazalwane uthinte wona lihwengu. Uthi ungathinta wona wazi uzwe ukuthi bahamba nawo abazalwane. And kufanele wazi ukuthi as long usashumayela izinto ezifunwa ngabantu wenza lento uPaul athe ngezikhathi zokugcina abantu bazofuna abantu abashumayela izinto zabo njengokubatshwa kweindlebe zabo kuzohamba iqiniso kusale ukucompromise. Yabona ke nase compromise noma abantu sebedla izono kunzima ukubakhuza. Kuzawuba nzima uthetha ngezinto ngoba kwawena zikubambile kwawena. Now uThixo lento wayenza kahle kwincwadi yemfuduko anika boreki. Before Moses incwadi kaExodus isho ukuthi kuyahanjwa. Now before kuzophunywa kwazala uMoses uyozobakhipha
kodwa before Moses abakhiphe kwaqale kwakhishwa yena emfuleni, ngoba ngeke ubakhipha abanye abantu ungakakhushwa wena uqobo lwakho. Wabazathi belahla izinto wena zikubambe, faqale kukhishwe wena. Bengiyazi vele le ukuthi ayina amen le. Nibone bazalwane, nibone bantwana benkosi, ithelo sizoyithola, izinto sizoyithola, kodwa singabhostelani ngalezi zinto size sifele la, kanti thina singabezwe. Lalela, uNkulunkulu uzosinambithisa, sinambithe izulu singakafiki ezulwini. Ungabe sewuneliswa yilezi zinto inambithisa zincane zezinto, uyothi na ufika khona uthi asitshelwanga nangengxenye la. Ungathi ngavele ngivale nje ngoba anengizwa nini nje straight. Asambeke uIsrael wayephuma kuphi bazalwane? Eya kuphi? Ikanana lisezulwini. Babephuma phi? Uyabona uthulile ngizokukhomba uphakame bese usho wedwa wakhe. Babephuma phi? Beya kuphi? Asambe sesisho kokugcina. Kukhona ocabanga ukuthi angimboni la ngomva kwami ene ngizomkhomba yazi. Babephuma phi? Beyaphi? Babephuma eGibhite, bephuma kumhlabeni beya komunye umhlaba. Bamba babephuma enhluphekweni beya empumelelweni yabo. Thina kufanele sidle kabili, sidle siphume ezonweni siye empumelelweni yethu, siphinde sidle siphume ezonweni siye ekhaya emazulwini. Ake ngibona bangizwile izandla, ningehlisi ngifuna ukukhomba babili basho lento bengisho. Ungathi kwehlisa nabafundisi nje la. Away, amen. Thank you. Thank you. Sidla. Yo, ungathi wengizwile kuphela, asijike ipulpit ibheke kuwe kuphela. Nangumuntu onivayo. Thina sidla kangakhi abazalwane? Kodwa manje masingabe izimpumputhe kulokudla imfama, kulokudla kokuqala, bese silibala ukuthi kusekhona okungaphezulu kwaloko kusa. Mu-Israyeli sezophuma inhlupheko ka9. uNkulunkulu ukhuluma noMoses, phamisela induku yakho emazulwini. Zonke ezinye zenzeka uMoses eshaya u8 uhamba uyombheka inhlupheko ka8 kuthi washaya uthuli, walishaya kwabanzima, kodwa ku9 kuthi wabhekisa phezulu. Kwaba mnyama emhlabeni. Lithi iBhayibheli ubumnyama bakhona kwaba ubumnyama obuphathekayo. Kwaba mnyama ngoba akekho wamuva la ekhona. Bahluleka ukubonana, ake nguhlebele, uyazi lobu mnyama sithole. Yilobu bonke laba baye esihogweni ungathi ngabanikeza izinto amavesi abazohlangana nezinto
uma uye esihogweni ngathi ngakutshela ukuthi thatha ama notes ezinto ozohlangana nazo na uye esihogweni nje. Very, very serious. Ngoba ngelilanga kusafanele phela sisho lonto. Yebazalwane masingakhohlisani. Akumelanga sikhulume nje ngempumelelo wonke malanga. Abantu befa besihogweni. Basuke la kithi baye esihogweni singabanikanga ukuphila. Fanele sikutshele ungadlali ngale xesha lakho. Futhi nje ngimangele sitholo ubathandeni laba kuyohlala isikhathi esingaka la. Khane zibethela izandla bazalwane. Uyabona lobumnyama behle eGibhithe. Yilobu mnyama nangabe uyesihogweni. Ngicela ubhalela izinto ezimbili nje ngoba sibathe phenduka awufuni ukuphenduka. Kodwa nawe uyazazi ukuthi wena uye esihogweni mase uyihlupha ngoba ngeke uhlangane nalezi zinto. Uma ngabe uzobugula usesibhedlela uzohlukana nalomzimba. Into qalo zoyibona ezokumangaza. Anginandaba noma ngabe uzohamba emhlabeni ngoba kuyanjwe emhlabeni. Angifuni nje sikhohlisane. Angifuni futhi sibe amagwala ngathi khona izinto esiyisabayo la. Ngoba bakhona banelungelo lokukhuluma izinto. Wena ongenalo ilungelo ungafuni ukuphenduka kufanele sikutshele ukuthi once ube wahamba i3 minutes ningabi 3 iningabi into qala zokumangaza umushiya lomzimba uzoza ubuhlungu ongakazi ubuzwe. Ayikho ipain owake wayizwa ezofana wake walimala engozini ubusukujwayela ukulimala kodwa iva ngikuxelele mhlanzana kuhlukana lomphefumulo nomzimba khona ubuhlungu ongeke uzothatha isikhathi esincane kodwa kuwe kuyofana neminyaka eyinkulungwane. Kuhlukana nje nalomzimba. Uzothi usamamele lobo buhlungu celeni kwephethe yakho kanye celeni kwemoto nangabe uzobubizwa ngemoto uzomangala kube sekukhona amadimoni la azokuasharisha akusekulanda. Ngengathi ngihamba ngale moto yami sithole ngahlangana nengozi babeshisa utshani. Njoba beshisa utshani nje Nkosi yami. Beshisa utshani nje intuthu yabayiningi la emgwaqweni. I-truck yashayisa ivan. Emva kwe-truck kwangena imoto eziyi4. Akubonakala intuthu igcwele. Nami ngithe ngithi bye bye. Ngabona seyila imoto. Ngayibamba. Hey pho iyabrika lanto. Yavele yathula yathi nya. Ngacishe ngalimala. Naku la ngisekhona. 5 yeyimoto la. Le ngicishe ngangena kuyo Mercedes Benz. Angiyibali le truck ngibala nje imoto. Angibazi labantu bama breakdown bezwa ngani ukuthi sokushayiswene la. Impela ngomzuzwana nje ngangibona sekumama ventwiri banye ukuthi bayizwe ngani lengozi. Ngacabanga ukuthi ukuhamba komuntu kunje umuhamba nje zifika zasesihogweni sezila zizokuhudula
nempela lama breakdown ayihudula zonke kwasala iMercedes Benz lengacishe ngayishayisa yasala kodwa namabili ama breakdown lapha awayithathi le ngiyobuza kulamadoda yini ningayithathi le manje ngiyakuzwa ke manje ayi abakuzwa Abangizwa. Ngiyakulaba ngithi intoni mani ningayidosi ningayithathi le bathi ijonge efestilini elincinci lapha ujonge ngathi ngiyaya kunestick esincane sithi nje bese kuthi la do not toy ayihambi idoswa yikrebe zama breakdown le within 20 minutes kwaqhamuka eziyelo imoto nje eziyelo zize kule nabehla kweza neroli eyelo eceleni kubhalwe AA nabehla khona bafaka ama overall ayelo yaqutshulwa le yayobekwa zikhona lezi azithwalanga kuyoba njalo nangabe uhamba ungumzalwane ayothe fikile amadimoni ethe zokulanda aphakama uJesu athi do not talk waphakama kuStifane bemkhanda ngamatshe kwaphakama uYesu wathi ayidoswa le kwaqhamuka zasemazulwini before zikuthatha nangabe uyale ekhaya before zikuthatha uzomangala zizoqala zikhonze lo mzimba uzobuphumile kulomzimba shongweni kodwa before zikuthatha zizoke zikhonze lo mzimba zuzungeze nowakho lophumela ubonge lo mzimba uthi ngiyabonga wangivumela ngayodla into zami wangivumela ngayohlala phasi namhla ngiyojongana noThixo ngingenavalo odo uma uyale akuhlekwa le usho na uyale into esithathu ezokumangaza na uyale zizothi zikubambile lezi lama asha kusale nizobe nehla nishona phasi angithi Isaya ushilo isihogo singaphansi emathunjini omhlaba ngenxa yobuningi babantu abayakhona isihogo siyanetshwa siya extendwa uyabona njengoba kwenziwa le imvuselelo kuvalwa isihogo Sathane ke ngeke azakubonge Sathana ngeke akwenzele i-thank you card ungakafiki esihogweni into esithathu ezokumangaza yile uzobona ubumnyama ongazange kowubone into ezokukhalisa usehla ukuhamba endaweni engenaThixo you know lhwengu ukuthi abantu abaningi abasesihogweni abakhaliswa ilo yamdoko umlilo bakhaliswa ilobu bumnyama obunganaThixo ayikho ipresence kaThixo awukazi uphile endaweni engena presence kaThixo sayizwelwa uYesu kuphela emnqamlezweni ethi bawo uneloyi unishiyelana into yenza uYesu akakhaliswanga zibhikili akakhaliswanga ukushaywa wakhaliswa ukuzwa ukushiywa uThixo shiwa uThixo
Thina sozo siphinde sizwe lo ndawo ngoba uYesu wasizwela yona. Ingako noma ngabe uyahamba ungumzalwane awunankinga akukho obuhlungu ozobuzwa ngoba ubuhlungu sowathwalelwa. Kodwa wena ongakangeni usazoyifila leyo ndawo. Into yesine zokumangaza nawe esihogweni kulobu bumnyama bekhetnis obubambekayo uzomangazwa ukubona amacaphaza egazi amafuthi eshona phasi. Ngesikhathi eshona phasi wayehamba kulobu bumnyama kwasala ama-footstep egazi. Azobe kuxelela lama-footstep khona indoda eyayehlala iyolanda ihluthulelo iyolanda ishixo. The heights. Into yesihlanu ezokumangaza usabona legazi kuzosala kuwe. Kuthi nayi lento eyithethwa ngisesemhlabeni. Ngithi mina u3 minutes mningabi. Into yesihlanu ezokumangaza ukuzwa ukushisa ongakazi ukuzwe kodwa ungakafiki khona. Awukafiki khona kodwa sawuzukushisa. Ingako uzobe urema ungafuni ukwehla kodwa amadimoni ehle nawo. Uzozwa ukushisa uthi usalalele lokushisa ungakangeni uzwe amaphimbo abantu abalilayo belila njengomuntu ebanjwe ugesi. Awukafiki. Hell is not a joke. It's real. Confirmation. Uze ungalingi uchitha ixesha lakho indlela yakho eyasihogweni iyogqitha enkonzweni kanti wena uyesihogweni. Jesus. Ungahambi kangaka icawa kanti sisiteshi sakho la uyogqitha khona kodwa wena uyesihogweni. Uyabona ke leyo? Ayina amen. Ayisathethwa le. Ayisathethwa le. Aw amen. Lithi iBhayibheli la esezophuma uIsrael. Kwabamnyama eGibhite. Gibhite lonke ntombela kwabamnyama for 3 days. Ngakhohle umuntu okhuluma nawe ephika ubuthathu bukaThixo, Thixo emthathu emnye, ukana ngexesha lakho. Ngoba ku-Old Testament vele akabonakali kodwa isithunzi sakhe sasesibonakala ukuthi mthathu emunye. Ingako noma ethetha yena ezifunga uthi ngiuNkulunkulu kaAbraham, kaIsaac, kaJakobe. Ukuze na uqitha pha ku-Old Testament uyohlangana nami ku-New Testament ungesabi. Uma sengithi lo unyana wami othandeka kimi mzweni yena. Uma sengithi umoya oyingcwele lo uyamkelwa ungadideki.
Ngesikhathi kumnyama uIsrael wonke asivale ngokuthi eGosheni kwisabab la kuhlala khona uIsrael kwakukhanya. Sengiqibile khuluma ngalesikhathi lapho umhlaba wonke unenkinga eyodwa, amandla omnotho ashona phansi, imali ishona phansi, kuba mnyama. Ake ngikutshela kusazoba mnyama. Abantu abazojabula kule insuku abahlala eGosheni, ubabona kubo kuyobe kukhanya nje. Mungangizwa uNoah ukubizela abantu emkhunjini, mhlambe kwakuyinto engaphezulu kwale zanine 420 years ebabiza abezi. uNoah wamisa akho umnyango wakhona wabasohlangothini, bonke abangena emkhunjini bangena ohlangothini. Uthe suku uNoah walanda izilwane zamlandela 2 by 2, zeza zihamba. Lalela, ziyanayepi? Ziyanaye kuphi? Phakathi emkhunjini. Into zakho ziyeza futhi ziza zingamawele. Into zakho ziyeza futhi ziza ishanga 2. Nakuyimoto zizovela ishanga 2. Zilandela wena, hayi wena uqhuba zona, kodwa zona zilandela wena. Ngisize ngento eyodwa, ngena nazo emkhunjini. Ngena nazo emkhunjini. Usho le business yakho izozalenye, izoza seyibambenye, kuzoba amawele business, kodwa ngisiza ngento eyodwa, awangena emkhunjini. Ngoba masinyane izulu lizona, lezulu elizona lizomangaza noThixo Mboweni kuthi ngizovimba nomTrevor Manuel, ngeke livimbe leli ngoba lina umhlaba wonke. Licabangisa noObama ukuthi uzawuphuma ngakuphi la, kodwa bonke abasemkhunjini bobe bakhuphuka bona. Ngesikhathi lina konke kushona phansi, nedola lishona phansi, nepound lishona phansi, bonke abasemkhunjini bengene nezinto zabo. Ngena nezinto zakho. Ngesikhathi konke kushona phansi, wena uyobushona emkhathini. Nisangifa sisi, ngiyakubona nami ukuthi ufuna indoda kulonyaka. Ngizokubeka izandla ngoku, uzayifumana. Ayisicala ukukhulekela indoda. Bawo, ndifuna inzotha. Ngifuna inzotha. Ingqele yalonyaka iyabonakala, izoba inzima. Bawo, azunceda nibe ndodwa embhedeni. Uyazi ingqele nasi, ngicela ukhuluma, ngicela uthetha. Uma seyingenile ingqele nombhedo uba mkhulu bengaka, uzuhlabela ingoma engayizwi ihlatshelwa omunye. Yakudula, yakudula, yakudula.
Ngizokubeka isandla. Isidudla sakho siyeza. Kodwa ngisiza ngento eyodwa. Uqeda kusithola nje yenzani? Musuthi ungathola umshado bese ulibala i-celebration too much. Honeymoon izikubamba ukhohle ukuthi niba semkhunjini nini. Ngena nalezi zinto emkhunjini. Awuboni bayafa abantu phandle. Yathetha ingilosi kulothe. Seyifikile. Oh, kamageye ephelele kalothe. Ebonela amadoda asemazulwini. Athi you awamahle. You awamahle lamadoda. Chu, Lord kawakhiphe. Kawakhiphe. Lithi iBhayibheli uThixo wawashanga ngobumpumputhi. Lithi iBhayibheli noma sebeyizimpumputhe esithole bawufuna umnyango beyimpumputhi. Uyabona lesono sobugeyi. Noma usuvalwa amehlo usabafuna. Usabafuna. Esikhathi bebhizi befuna umnyango. Ingilosi yabamba uLothi. Siyaphuma. Sizowabona amanyala. Sizobabona amadoda ethandana wodwa. Kodwa umlilo ngeke siwubone. Khona isandla sosizwe. Esikhathi sigijima siya entabeni. Khona la kufanele sigijimele khona. Ukuphuma nje kwethu umlilo uyehla. Lalela. Hlukana nalabangani bakho. Uzazushe nabo. Oh my God. Kodwa nisangizwa? eJibuthe kwabanjani? Andineva kwabanjani? Eyiphi le ndawo yayikhanya? Gosheni kwakhanya. Onke ababehlala eGosheni kwathi same lizwe. Kodwa ngapha kumnyama ngapha kuyakhanya. Kuya ngokuthi izinto zakho uzinike bani. Kwanele kwaba mnyama nakwinkosi yakhona uFaro. Wabiza boMoses, Moses buyani. Yenza nje, ncedani. Ngeke sibumele lobumnyama. Buhlulu Apollo lobumnyama. Soze. Awukamuzwa umuntu ephuza utshwala. Umuthetha ngesihoko ukuthi kuyashiwa le. Wathi uba mina ngizawufika ngisithundele sonke lesihoko lesi. Khulunyiswa imbamba nje. Khulunyiswa imbamba akudlalwa lapha. Yazi ngiyafisa nje ngelinye ilanga ake ngizoshumayela ngesihoko. Akudlalwa abazalwane. Ungajabula isithole. Noma abantu basemdantsane bangakwenzela yonke into. Bangaphumi kuleli thende bayesihogweni. Ngoba wonke lo mphefumulo uzobizwa phezulu kwakho. Noma bangakunika yonke into oyifunayo. Kodwa ukhale nje ukhalele ukuthi bawo nabangathi sebezwile baphume benjalo la. Akudlalwa ihlobo zami. Futhi ngalonto asithusi umuntu. Ngosikhuluma uyazi angazi labathi inyanga nethi into.
bhulayo maqhe uyabona ukuthi yanihlula. Uyazi ukuthi izangoma nezinyanga kudala zasho ukuthi isihogo sikhona. Hamba uye khona uyobhula. Inyanga ithatha amathambo enja okudala yafa, nayo yafa ikhonkotha. Kuthathwe lawo mathambo azokhuluma indaba zika principal. Uyabona lento ukuthi yonke into efa ithethe indaba zakho isho ukuthi nawe ufile. Iwaphosa nje inyanga ithi iqala ngokuthi nje abakini abaphansi. Hayi yangisikelela leyo verse yezangoma. Yagqiba nje ukuphosa amathambo abakini qedela bakuphi. So fanele uyazi ke lo verse ukuthi njoba uthi wabakini abaphasi usho ukuthi kule family kukhona umuntu osesihogweni. Uke wezwa isangoma sithi abakini abaphezulu. Abantu uthela abakini qedela abakuphi. Verse 2 wakhona uvela nigqibeke. Bayakhala. Uke wasizwa isangoma sithi abaphasi bayahleka. Akuhlekwa lapha. Dali izangoma sayibona ukuthi kunesihogo. Verse 1 yezangoma abakini. Verse 2. Hayi verse 3 uvela ngiqede. Bakufulathe. Verse 1 abakini. Verse 2. Verse 3. Inyani leyo. Ubani ongathi esemlilweni ajongane nawo. Sanbona ake uthi nje uma umakhelwana angenzi ithela zonke izono la kuye wena. Ay iboka wena ntate. Jesus iboka wena. Lithi iBhayibheli uthi uFaro ngeke simelane labo umnyama phumani. Lethi shiyani izimvu zenu. Shiyani lezimvu zenu. Shiyani inkomo, shiyani impahla emfushana. Hambani nodwa. Uthi uFaro
pho usho kubani? Usho kwindoda ephakamisa induku. Ngoba uthe yena uma nimphakamisa yena uyobadosa abantu. Uthi kahleka sijatshuliswa ukuthi uthi sihambe. Lokho thi sikushiye asishiyi lutho. Ake ngutshele usathane kulezi insuku ungathi kunedemoni elisha liqhashile. Lapha abantu befuna ukukhonza uNkulunkulu kodwa izinto ezinye beyishiyile. Ngithekini ngenani nezinto zenu kuphi? Uthi Faro ningahambi nempahla emfushane. Uyambona usetshenziswa uSathane. Uthi uMoses uma uThixo athi simhlabele sinikele kuye siyonikela ngantoni? Into zethu zisele kuwe. Sihamba nemali yethu. Sihamba neinkomo zethu. Sihamba nako konke kwethu. Ngoba khona indawo esiyothi nasifika uJehova azifune lezi zinto. Kuhle ukungena enkonzweni ungene nje nezinto zakho zonke nemali yakho nje ingene. Izokhonza. Uyazi yasiza imali izwa ngami ngiyakutshela nje. Iyasiza imali yakho uma ikhonza. Ngoba njengoba eyitolo la uthenga khona wena kuyakhanya la kodwa la uthenga khona kumnyama. Uma imali yakho ingayazi inkonzo uzothenga nezinto ezingadingeki. Kodwa nabi imali yakho ila uzothi sowuphuma uyothenga usathi ufuna ukuthatha okunye kukhuluma imali yakho ithi angeke ke ngikubhadalele lokhu mina. Kusho imali yakho isho la ithi mina ngiyakhonza mina. Ene ngivama ukumukiswa nguwe enkonzweni. Ungangimukisa kanjani enkonzweni uphinde uvume mina ngithenga into ezinje? Yazibosisa bangizwa laba. Khona izinto kufanele ukhuzwe na imali yakho. Imali yakho ikhuze wena. Cebo lomcholi. Ufuna sikhonze uThixo kodwa impahla emfushane sishile. Sishile nemali yethu. Sishiye konke. Ake ngutshele kusazoba mnyama kodwa eGosheni kuyakhanya. Uthi Sara ebudaleni bakhe edlulile ku90 years ethola umntwana isibeletho sakhe siqala kulala umntwana. Membuka lo mfana uJehova ungenze ngahleka. Ebudaleni bami uJehova ungihlekisile. Bazokhala abanye abantu kodwa bonke abaseGosheni Jehova uzobahlekisa. Jehova uzobahlekisa. Ngifuna ukukhulekela ukuthi izinto zakho zingasali wena ungene wedwa. Ngena nezinto zakho. Ngifuna ukukhulekela wena namhlanje. Nangabe yangizwa. Ngithekini unyaka wokudeliver lo. Nyaka ka9 uthwele into enzima. Uthwele into enzima. Ngithe kuwe Sithole
akusasilo yagumba omaziyo khona indawo la ngihlale khona uJehova wangenza enye into ebudaleni bami. The more ngiba mdala angeke ngiheme mina, ayisindawo yokuhema le, kodwa the more ngiba mdala the more ngizolanda izaqheqhe zezulu abahlangana nami kumele bathole izinto, aba disconnected kufanele ngiba connect. Awu amen. Labantu abakho ngeke kwenzeke uNoah angene nonkosikazi wakhe angene nabantwana bakhe abakho basalelana. Uhlushwa yilabantu abathi umfundisi akamzali umfundisi, yilaba abangazi ukuthi eGosheni kuyakhanya. Uthixo uyamzala nje umfundisi, mfundisi amzala omunye umfundisi. Le yathetha ngayo uSithole angigqibele ngayo, bengithetha nomunye umzalwane nje futhi sengibone kahle kuyacaca ukuthi ngeke ngisafa. Sathane sewubonile nje futhi ukuthi nathi ubulala mina ubulala into yokudala yafa. Usho lokho phambi kwakho ade kwafa lokho. Sathane ubona isipoko nje ade yafa lento. So yabona nje ukuthi 3 yezinto nangisindiswa ngo1959 nge10 zika January. Phambi sisandla ngamukela uJesu. Umkhulu wami uJazi inyanga ngaqale ngabonwa inyanga. Umkhulu wami uJazi, mina ngimzukulwane kaJazi mina. Elikhulu. Zazinzima izinto zamkhulu. Umkhulu eyothwasa wahamba 6 months singamazi ekhaya. Kanti useMozambique. Mhlanzane ezobuya sabona ngenyoka. Shongweni ubonile la ngihlala khona Sithole. Akusindawo yenhlwathi lapha. No. Futhi ke ebusika, wabuye ebusika phela umkhulu. Ebusika ke inyoka nobusika uyabona ke. 9:20 ekseni kwangena inyoka esibayeni inhlwathi. Yabamba inkabi yenkomo yayithandela. Sathi nasifuna ukuyoyishaya ugogo wathi yekeleni. Mhlambe lenyoka ikhuluma ukuthi uJazi uyeza. Sayiyekela nale nyoka yangayenza lutho inkomo from 9:20, 12, 1, 2, 3, 4 kwathi nakuthi 5:10. Soqala kuba mnyama oba kusebusika waqhamuka uJazi nejazi lakhe. Mkhulu wami wathi nakaqhamuka inyoka esibayeni yathanduluka yayekela inkomo yaphuma yahamba. Kwathiwa le nkomo beyisho ukuthi njobe efika makuhlatshwe le nkomo, le nyoka ithi makuhlatshwe le nkomo yahlatshwa. Wayebhula ngezunye elikhulu elingaka. Mhlanzana ngisindiswa wayengaye enkonzweni umkhulu. Imithi yayigaywa yimi Sithole. Uyogabhisa ukuhlanza, ngakuhlanzisa mina. Ilula kabi leyo sasithatha le impukane ezihlaza. Hayi umuntu omkhulu kabi loyo. Umuntu omkhulu kabi loyo. Uyabona na uyohlanza lapha enyangeni. Inyanga ikunika lesigubhu esikhulu samanzi. A clean lawa wana lutho lamakhulu. Bese kunika le bodlelanyana elingaka. Ile impukane ezihlaza ke. Zididiyelwe neminye imithi la.
amayeza. Once uthi lamafutha empukane nakunedliso la angeke lihlale. Phela mina ngibone nangifika ngisindiswa la eBhayibhelini. iBhayibheli likhuluma ngamafutha empukane. Ila ngabona khona ukuthi into zamkhulu zi connected man. Into zamkhulu zi connected. Sithetha ngamafutha empukane. Ayigaywa yimi imithi yakhe. Ule futhi nginganitshela kungashoni langa. Ithi ngize kule. Sathi nasindiswa siloku siya la ithendeni. But the day ngiphamsisa mina ngathola inhlanhla ke ngathi nanginikela ngiza ngaphambili. Sithe sibekwa indoda ende. Izandla ngibeka izandla. Kanti eceleni kwami nomama ongizalayo naye ubeka izandla. Ngamukela uYesu nomama wami. Sabekwa izandla. Lalela. That day kanti nasiphuma enkonzweni sivulele omkhulu asivulele amagate ngalelo langa safica evale ngamaketanga angwazi wayesewathathe phela amaketanga wamemeza umama vulani bogumbi somkhando vulani mehlenkomo vulani sesifikile wamemeza umkhulu wathi hayi sebangitshelile ukuthi lokho eniza nako kunamandla kunalokwami la akangibonanga ngiyinikela kwehla inyembezi phela mina ngiyinikelanga ngihlafuna ichapisi kwakwehla inyembezi ihlangana namafinyila wathi seba waphinda wamemeza wathi sebengitshelile ukuthi ngavulela nini kuyahamba lokwami la impahla zethu zaphuma ngamafa ngamukela uJesu ngaxoshwe ekhaya yesithole mina kwahlatshwa imbuzi kwathiwa sithatha ngisho isibongo sakhe akasesiwa kagumbi la kwaxhelwa ibhokwe yaxhelwa kuthathwa ifani yami uthiwa sesiwa kagumbi kodwa into yangijabulisa ukuthi why izinto zakhe zithe ngiphethe into engaphezulu kwale yakhe ilapho ngathi nangiqala ukuhlabelela ngithi Nkosi namandla ngizizwa kahle ukuthi ngithini qale ngabonwa izinto zamkhulu hambe Nelspruit kwakutrain abo Derek ubaba walensizwa Derek Nzimande uyise walendoda uthi bake bakubona mphahle uyise walendoda wayitraina lapha eMgwenya automatic athi ngihamba ngiyoshumayela lapha kuyiju kwakuyi training nansi ngayothisha le college yothisha athi ngishumayela omunye umfana wabedlala ngeemoto zabazalwane ekhipha kwakusese khona lokho kuthiwa mama wheel cap akhiphe kona ashaya izinto ngabathe ngiyakhuza hayi kwaba Westberg angotsotsi ngisuka ngathi hayi ke ngizothandaza net nayiphela imvuselelo nibuke ngiza ku number 2 ngiqale ngabonwa yini angenizwa ngiqale ngabonwa yini into zamkhulu ujazi lapha Nelspruit sengishumayela early 80s athi ngiqeda ukusho njalo ngahamba labafana babedlala la kwa phone asengile ngakunika ifone yakazwane lapha eNelspruit waphambana ikhanda umfana wagula kwabanzima bamthatha baya naye ePinar enyangeni ebhula ngesibuko ibhula ngesipili ibeka isipili la afike bambeka phasi abazali bakhe bathi uyafa yambona na inyanga ukuthi yafa yabeka isibuko sa ePinar ngamsokwaba lapha abeka la
esibukweni senyanga esipilini kwaphuma mina ngathi nangivele esibukweni senyanga inyanga yathethisa lapho yathi nisukela umuntu wrong anginawo umuntu wokusiza nene unitshelile lo muntu ukuthi wakho uNkulunkulu akadlali phumani baqoshwa phumani noma abantu bengangazi mina amadimoni ayangazi mina sibuko senyanga number 3 bengiseLondon athi ngiyeLondon lapha afika kwabamnandi ngasuka ngahamba ngaye eGeneva kunomzalwane manje soyi Deputy Prime Minister lapha eSwazini ingane yami enkosini uyelobe ngiyalo kuye lapha nanse eGeneva masuku angisuka ngiyakuye le masuku bese ngitshengiswa abanye abazalwana athi ufuna ngiyongihlanganisa nabo khona le channel le kulaba bane DSTV le bathini Africa Magic laba bathi hey lama Nigeria isteshi salomfundisi abazalwane laba that is why uwabuke wonke amanansi ngawo akwenzeki iphele ingamthintanga uNkulunkulu angiyobona lo mfundisi ngaya khona ngandisa ngendiza kusuka la eGeneva ngaye Amsterdam sahlangana inkosi le wayekela ubukhosi eGhana wahamba uNkulunkulu wathi shiya lento amboshumayela washumayela waqala eNigeria yonke lanto bayenzela lapha eNigeria uhamba uyashumayela inkosi nazo bizwe ezoshumayela ukuthi His Majesty ezala ngaphambili ngabonana naye ngadlula nangisuka la sengiyoconnect eSouth Africa Nkosi uyini umuntu umnake kangaka yo connect eSouth Africa eRome agibela lezi indiza ezimbala all light blue KLM agibela lawo ma KLM shwi nendiza siyide lesikhathi ngimile la yathi indiza lapha yabuya yathi iyawa hayi nokufuna iyawa kwangathi sigijima emadongweni kwathiwa masishonisi inhloko phansi uyabona nasekuwa nale impahla sekwehliswe nalama oxygen akusadlalo bengakhala abantu uyazi umuntu nanganathixo nazofa yinyakanyaka bekhipha amehlo engaka ngayithandazela ngesizulu sami nje ngathi hawu baba nangabe ipage yami kivalwa kanje akunankinga ngiyofaka mnandi kuseduze phela la bothi bayale mina ngiyale seduze kabi la seduze kabi angihleli nentombazana la yomlungu inwele zila enhle intombazana asivuki nesingisi nalesafana kalo asikho uyikhulumela French ke ngazi igama elilodwa uMessi nje uMessi ke hayi ngiyamazi uMessi le ntombazana yavele iyezwa ukuthi wabophana amabhandi inhloko phansi yasuka la yazohlala phezukwami hey yangibamba intombazana ngenhliziyo ngithi awu kanti abantu nakufiwa banjani uyabona kuyafika usabamba indoda lo kufiwa kangaka ubhokile ukapteni lapha yawendiza
uthi mina bengazi sithole la endizeni kunensimbi okuthiwa i-attitude. Le nsimbi yo elawula ukuphakama nokulenda kwendiza. Gama la le nsimbi bathi attitude. Manje loya uyasitshela ke ukuthi i-attitude kufeyila yona. Yingakho seyisilendisa la singalendi khona. Attitude iyafeyila. Njobesho njalo nje mina ngixakwe i-attitude yalo sisi. Uthi nanga zobamba mina la. Kajika. Ngathi Nkosi, uma ngabe amadimoni lawa, ngisho ngesizulu sami, yes nase kunzima uthandaza ngolwimi lwakho. Usho na ukhala? Awukakhali na usakhala ngesingisi, uyawukhala ngesixhosa sakwenu. Khuluma ngesizulu sami, nangabe madimoni lawa Nkosi, ngenxa yami ngedwa nje. Wonke lo 254 wabantu awusinde ngenxa yami. Egameni ngamemeza nje igama lika Jesu, ngathi nangithi amen, wamuzwa lo sisu amen. Futhi into eyamenza ngoba manje ngihlele ephikweni lwendiza. La kulophiko lapha kunomlilo, kuqale kwasuka intuthu. So kunomlilo. Sithi indiza yasha. Nganele ngathi amen. Kwathi nya indiza yathi. Waqala lola. Njoba bengibuyele manje phela bengibuyele ngenxa yaleyo nto eGeneva la. Waqala lo. Wathi, are you a Christian? Wasizama. Ngathi yes. Wathi, please pray for me. Pray for me. But before that, have you heard about Jesus? Abahambe ngibhadeka izandla nje. Asiqale kule gama engilimemezile. The name Jesus. Sezwana ngabeka izandla. Hey, kwaqala ongakanani umsebenzi. Kwabuya nalabo abasilandela ukudla la. Abasakhulumi ke bonke ngoba kunzima, abantu sebathukile. Sebayifakela izandla nje. Babodwa ngithi ngisabeka isandla ngapha bayayithathela isandla. Bayibeke. Ngakhumbula ekoloni. Kuthi maya maXhosa asithanda isandla. Akusiyini nodwa ngibonile endizeni mina. Bayithathela bayibekela isandla. Bayibekela isandla. Yalenda indiza. Suka Amsterdam siye Rome, salenda eRome. La mfundisi ungilungiselele ihotel elinjani. Ayike lapho ke ngakhala inyembezi. Kwenzeka izinto esithathu. Kulaba nje abafuna ukungibhalela incwadi ngithi ningabhali ningadlulanga kulezi zinto ezintathu. Qale ngabonwa izinto zamkhulu. Ngabonwa isibuko senyanga. 3 sathi silende eRome. Zangithatha imoto zaya nami ehotel elinjani. Ihotela. Yabona lela hotela sithole ngangiqala mina ukubona ukuthi na uTV uyivulele uzwa ukuthi uphathekile. Uyendlini enkulu. Kunento edlala la. Uyayishiya uhamba uyendlini enkulu. Uphinde usetoilet ucindezela ubuke la ithi angaze ngangiqala lapho nje. Buka iTV ngiyasebenza ngapha. Angiqala ukuyibona ke leyo. Ngiqala ukuyibona.
net sengilungisela ukulala ngifakele zonke le zinto zabo qeda kuthandaza sengingena engubeni go kangakanani go ubani ke lo songazi ukuthi ngila ngiye ngiyovula hlangana nendoda yomkorea ende say there is fire in your room. Your room is burning. Baphethe nento zokucisha umlilo. Babili ke ngaleso sikhathi. There's fire in this room. Hayi akho umlilo la. Babuke bathi hayi kuyamangaza le hotel silibuke ku computer siyi security. I-computer ithi kuyasha la. Bahamba ngavala ngala inqondi libe past 3 ekuseni babuya sebawu-3 go ngavula say there is fire in this room, there is fire. Kwabuya kimi loya mlilo ngubona endizeni uJehova kade akheneka indiza ngiyehla nje ngisehli ngedwa sengihamba nomlilo avala umnyango wathi kahleni hayi sengiyazi kwenzakalani ngingumntwana kaNkulunkulu sindisiwe ngiqinisile kunomlilo la bekani le icima mlilo bekani le mlilo kunoJehova la yahlahla amehlo le ndoda ende yathi ngathi kunoNkulunkulu la moyo ingcwele izulu lonke liphelele la mina bengithi ndiza iyasha kanti uJehova kwehla umlilo ukheneka indiza ngenxa yami ngenxa yami nje kahleni leyo mkorea indoda yavele yashaya ngedolo yathi njengoba ungibona ngivele eIndonesia yakhipha lekepisi yebsecurity yala yayibeka la kwasala isigcoko senkolo yathi njengoba ungibona nje ngikule nkolo ngahamba ekhaya ngalesi sikhathi setsunami ngasuka ekhaya ngeyi-24 ngeza la ngizofuna umsebenzi kanti ngeyi-26 kuzofika itsunami yathatha ikhaya lami yathatha nabantu bami nonkosikazi wami ngisele njoba nginje lento engiyibonayo kanti lento kaKristu it's real wasikhipha nalesesibili isithoko wasibeka phasi wathi pray for me I accept Christ as my personal Lord and Savior. Ngekam beze neyicisha mlilo mina sengifaka umlilo wezulu ngegama lalela mntanami ngiqale ngabona izinto zamkhulu zingibona izinto zikamkhulu ngithintwe ufafa olude indoda yakwabhengu nayo yake yangibona yangikhipha phakathi kwabantwana bonke yathi nimjonge lo mfana lo khona izinto ezila ngabekwa izandla abasekhaya ke bayazazi lezi zinto ntombela azazi kahle ke lezi zinto ngadlula ngabona izinto zesangoma ngaphuma esipilini
hayi ke kulanyaka gqibekile ye 2007 abonwa nama computer seRome athala kunomlilo kunomlilo uma ngiqhamuka le bathi nayi le ndoda yomlilo ekseni uma ngiphuma la ihotela kwakungathi angaze kuphuma muphi umuntu angazi kwakungathi kuphuma muphi umuntu yonke into ngibanjelwe yonke into abanye sebabambe nebhantshi nje kuthi lento abayizwayo ayifanele yehlele nakubo yabazalwane asisodwa khona umzalwane nje obhizi ubhala incwadi ngithe akaqale ngalezinto kodwa aqala abeke le ndaba yomthakathi ngeke ngahlaselwa umthakathi mina entombela weza nezulu lezizulu phezulu kwendlu yami futhi ngamangala ngalelo langa shongweni kuthi lezulu njoba bokade kuhle nje liqhamuka phi lezulu lasho lashaya kanti lizoshaya ngapha kumakhelwane wami ngale kukhona makhelwane uyiwash tower bese ngale lashaya khona le ndoda iyo leyenze lo mzalwana abhala incwadi isithole yokuqala nje ezophuma yalesidwedwe esiyimi ithi le ndoda seyisindisiwe ngangiyohlasela uGumbi ngathola ekhaya lakhe kubiyiwe uyakwazi ukuthi umthakathi nakaphume nomuthi akabuyeli nawe emuva hayi uvela afuna ikhaya elinye khona abantu abathakathi bebe ngabaqondanga bafuna la kubuthakathaka khona waphosa khona ngimbonile hamba nami lalela njoba ngime phambi kwakho nje ushunyayezwa isipoko ade yafa lento kodwa usimakade emuhle ingakho ke kulonyaka uthe unawuqala ngake ngathi ake kume yonke into from the 10th of January up to the 30th ake ngibonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nami kwaze kwabala sengifuna ukuthandaza nawe ke manje ufuna ukukhuleka kanye nawe kumnyama phandle kodwa kuzokhanya ezintweni zakho gijima wazala kimi gijima wazala kimi Thixo akusikelele Thixo akusikelele Kyakhanya eGosheni Kyakhanya sis Kyakhanya nalaba bekade behlekisa ngawe bazombona uThixo ekuwe Kyakhanya eGosheni Kyakhanya lule izandla zakho Thixo asikelele inyembezi zakho Thixo akusikelele Thixo abe nawe Kyakhanya eGosheni akunandaba noma bangathi bayakubulala babulala into engabulaleki akunandaba kungabuya bonke babuye naseGwadala kubuya bonke abathakathi balendawo Kyakhanya eGosheni Kyakhanya eGosheni cala incako zikaNkulunkulu ngifuna silule izandla silulele kulabazalwane kunabantu engibabuka nje Thixo waze wamhambela ke lo Thixo waze wamhambela ke nalo Thixo waze wakuhambela waze waba nenhlanhla Thixo waze wakuhambela awuchithanga ixesha lakho Kyakhanya eGosheni Kyakhanya eGosheni ngavumi ngabo moya ingcwele ngavumi ngabo ngavumi nangoyedwa ayesihogweni ayekufeni kwaphakade bonke abakhona kule ndawo
bayangena emkhunjini, singena neinto zethu, singena nabantwana bethu, singena nefuyo yethu, singena nenqola zethu, singena namabhizinisi ethu, singena nakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Wow! Hallelujah, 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 hallelujah. Nongayingeni yozayingene, wehlile usimakade. Waze wafika uThixo eMdantsane, waze wafika uThixo eMdantsane, waze wafika uThixo, wafika usimakade. Jesus, hallelujah, hallelujah, precious Jesus. Glory, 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 glory. Wonderful, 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 wonderful. Precious Jesus. Oh, Santa Maraka. Suntu Rumuku Suntu. Ay. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Jesus, my God, my God. Makasentereme rukumurumuku rakamaraka. Woo! Asithandaza nisonke. Kyakhanya nakuwe. Tandaza. Lift up your holy hands and pray. Begin to open your mouth and pray. In the name of Jesus. Kyakhanya nakuwe. Asithandaza nisonke. My God. Glory, glory. My. In the name of Jesus. Jesus. My God. Ngena nento zakho. My God. Jesus. Pray. My God. Glory. Oh, Santa Marama. My God. In the name of Jesus. My Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Glory. In the name of Jesus. Wonderful. Jesus. Against Kwabisanta God. Kwabisanta Mulele Kwabisanta Yanta Kamoshiente Lebebesika. Hallelujah. Mulaba Kamoshiente Lebebesika. Yende Lebebesianta Lebabasika. Koraba Kamoshiente Lebebesika. Rapa Kamoshianta Lebabasika. In the name of Jesus. Bafundisi ngene nehlele phansi ncedi sinqathi. Ehlelan phansi basalo khoshanta. Rapa Kamoshente. Nala baba yende lebebesika. Koshanta. Satandaza. Moshia kataka moshianta la babasika. Dio bobo sika la babashianta. Dilo bobo yende lebebesika. Volume la wako, begin to praise him. Begin to worship him. Begin to glorify him. Abanye bamuvela towards this side. Abanye bazoshiya umnikelo babukumuthandazela abantu lapha. Yes, nize nemfuyo yenu, nize nemali yakho. Come and drop down a seed here. Say thank you, Master. Thank you, Lord. Glory to Jesus. Kamoshianta. Riba kamoshiente lebebesika. Ungaphuma ungayishiyanga imbewu yakho la. God bless you. Come. So is it. Ngicela ungaphuma ungayishiyanga imbewu yakho. I can tell you how much it is. I don't care how little it is. Come and drop your seed. God bless you. Woso shimbe yako. Wosa nemfuyo yako. Wosa nabantwana bako. Wosa na yonke itu. Come.
Share lo 10 rand, share lo 50 rand, share lo 100 rand, share lo 5 rand, share lo 2 rand. Come. Sow a seed. Shimbe uyakho la. God bless you. Abanye bazo order lenchumayelo. Come on. Near behind the stage. Rapa kamoshet. Also shimbe uyakho seed yako. Nabafikele jino mnikele nabafele tin envelope. Come shimbe uyakho. God bless you. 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 Manda kamoshi antala babasika. Reba kamoshente. Ungabi nembewu yakho koshanta. Rapa kamoshente le bebe sianta. Reba kamoshianta la baba santa la baba yen. Come and sow your seed. Tomorrow was an amount about 2. Tomorrow is very important. God bless you. God bless you. Abanyabazo order lenchumalele. Uti mfete I need a TV tiela. Niso order ngemuva. Come. God bless you. God bless you. God bless you. Leo envelope. Leo seat. Leo 5 rand. Leo 20 rand. Leo 50 rand. Leo 100 rand. Come. Come and sow your seed. God bless you. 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 Also, Charlie Berry, God bless you. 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 Manta kamoshianta. Also, auditivity city. Sisobonana ngomso basalwana kosh. Jesus' name.